Uyadura lento. Edura lento, edura lento, edura lento, edura lento, edura lento, edura lento bafowethu. Right, awuthi ngiplage. Yeah, wena ufuna ukukhanyisa izinto zakho bafowethu. Wena ufuna ukuhlanza izithunywa zakho. Wena ufuna ukuhlamba amadlozi akho ukuthi akhulume nayo ngaphandle kokuthi ungazi yohlola. Kodwa kuyifikele wena nje ngamaphupho straight uchainz u1 no2 no3. Ungasithola isimbelambela. Wena othi unebusiness. Lalela ngeplaka namhlanje. Hlanzele nje 1000 lakho mfowethu uyitholela isimbelambela bese sikudonsela imali. Kumele nje uyiphalazele wena mfowethu uthi uma uhlangana nabantu kube ngathi uvaleleka ngaphandle. Lalela thola nazi isimbelambela mfowethu sizokusiza kakhulu. Wena uthi ubunhlanhla bakho wawunenhlanhla kunabantu abaxoxa into ezimlalo nganginenhlanhla. Uyabona bathi angazi kwasho nabo. Lalela asibuyise la mase ungitshela ukuthi mase usebenzise la kwenzakalani. Wena uthi njalo ngaso sonke isikhathi intombi ayihlali kuwe. Lalela thola nathi isimbelambela wena siso uthi amadoda uthandana nawo 6 months mase yahamba. Lalela ziclean manje. Thola lento okuziclean manje enogazi ungalokhu kwahleli igxekwa wena. Ngisho emsebenzini igxekwa wena. Yonke indawo uhlezi wrong. Yonke indawo uhlezi wrong. Lalela thola nathi mfowethu izimbelazi into edurayo. Siplala abantu abasathi basafuna ukusebenza noma babamba amatoho but unemsebenzi engifunayo. Thola lo futhi uqunga nje kube kanye 1000 lakho ngiyakuthembisa hlobo sami ngeke ukukhalele. Noma ngathiwa awazi ukuthi kwenzeke kuvele kuthiwa yenza imbuzo omunye kuthiwa yenza inkukhu omunye kuthiwa yenza inkomo ekhaya cha. Uyabona uma uthenga lo izokudirector izodlakini ukuthi kwenzekani. Thola uvula ubuhlanhla mfowethu. Ngiyatshela. So bafowethu wena ufuna ukuvula izinto zakho. Uma la mfowethu nansi inamba bafowethu 0846514782. Iyatholakala ke bafowethu na kwibhayo. Uthola nje uDr Nkunzi bafowethu la kwa Dr Nkunzi. Kuyaposwa ke bafowethu akukho la singafiki khona. Yonke indawo Limpopo, Mpumalanga, Cape Town kuphi siyaposa siyafika kuwe. Ngiyatshela. Uleka ke lo mthi lo uzokusiza ezintweni eziningi lo muthi. Ekusiza ezintweni eziningi ke wena usafuna ukuvula into wena usafuna imali zakho ibuye. Umashonisa kodwa abantu abakhokheli. Uyabona? Sebenzisa lo. Ngiyakutshela. Ngiyaplaka njalo mfowethu. Lalela ke follower usazothola izinto zami eziningi. Ngisazoyifaka kwiseli izinto eziningi yeza neseli ekhona futhi namakhombo. Follower, like, share lapho. Yadura lento. Ungathandi yoza